Ngifuna sibafaka amalahle esifubeni. Ngala kwethu kuzwe kahle. Ngifuna njengamanje bonke labantu laba abacela usizo kuwena. Ngifuna sibasize bazi kahle ukuthi bona bakaze basisiza. Ngifuna sibasize ngeqiniso bazi kahle bona ukuthi mangabe kuyithini sizocela usizo kubona. Kunamagamana abaqale bawakhuluma noma kunokuteleka abaqale bakwenze ngaphambi kokuba basinika usizo. Yabo labantu laba bathi mangabe bezocela usizo kuthina baqale basibuke ezibeyibona. Kangangokuba mangiqanele bacela usizo kwena uthola ukuthi beyalahlela ngeza sokuthi bayazi ukuthi uma bekuwena obucela usizo kubona bevele bengeke banginike. Uma ngabe bekunika ubuyothola selihamba namagama athize uthola ukuthi umuntu selicela usizo kwena useyalahlela nje ngoba uyazi ukuthi ungase ngalitholi. Munikeke abe surprised athi lolo sizo noma elithola but uthola ukuthi akakwazi ukubonga noma enjoy kahle ngeza sokuthi kunento emidlawo ngaphakathi embuzayo ukuthi uma bekuwena ubuzoyenza lento lomuntu akwenzele yona noma ubuyoqala umkhulume kabe eqala umbuzo uthi akanabo wena osibanibani before umnikeze usizo. Ingane kwethu ngifuna mangabe sibasize ngeqiniso, sibasize qede sivala umlomo, sibakhombisa ukuthi ukusiza umuntu ngeqiniso asikho isidingo sokuhamba umkhuluma noma utshela abantu ukuthi nimbone usibanibani usizwe yimina. Sibafuna ukubafaka amalahle esifubeni ukuthi bayibuze uma ngabe sibanikeza usizo ukuthi njengoba usibanibani bebanesi kanje mina wakwacela usizo kumina ngangamnika noma ngakhuluma kabi kazi uma bekuyena bengizoyenza lento ayenza kumina.